uzongena kwi-folder le nomsebenzi wakho. Via i-command line yakho njengoba uyivulile. Ngibhale. Kangithi through i-command line yakho uye kwi-folder le nomsebenzi wakho. Busuyivulile nje yani le busuyivulile already. Yeah, maximize the screen. It's a command line. Okay, kwi-folder ke nomsebenzi acela upressela leli button la hide kule nto lela ka Meet stop sharing hide. Cela ungipressela u-hide. Yeah. And then qhubeka cela uye kwi-folder le enomsebenzi wakho. Bonisiwe ukhona msize mekuthi uyaxakeka kodwa ma basic la uzawafunda nge-command line. Uthi ngidide ukuthi angazi noma ngiqale ngo-list lapha kuqala yini ngibhala u-list then bese ngibhala akusiyi-sequence ulist phela ukuthi uyalist uma uthanda ukulist. Uma ungathanda ukusebenzisa futhi awuthanda ukusebenzisa. Mina ngifuna ugcine ufike kwi-folder le nomsebenzi wakho. So uma ufuna ukulista kuqala kukuwena, uma uya kuyo straight. Wena mina ngakufundisa ama-commands, angithi i-command line ngakufundisa ama-command wena usebenzisa i-command oyisebenzisayo ukuze uthole lento osuke uyifuna or kwenzeke lento osuke uyifuna. Bonisiwe ukhona. Yebo sengikhona. Msize phela mexakeke. Yebo ngisabuka nawe. Zomsiza. Bonisiwe sizomunye umntwana. Vele uyicinge ngo-list Zandile ngoba sengikhohliwe le enye i-command. Ukuthi ngiyawufaka u-list ngibona uthule nje. Show enter. Ngiyawushaya cabanga. Nami sengicabanga ukuthi ithule nje. Ngoba bengifuna ukwenza ngendlela engenza ngayo. Eish. Awusebenzi enter wakho. Awusebenzi. Ngabe kade phela ngihlulile la ngisabathe ngiyazama. Angazi nasiyahlula. Type uthani PWD instead of susa u-list ufaka u-PWD. Enye command enganifundisa yona leyo. Shall enter? Awushaye yazi le computer inenkinga. I-keyboard yakho futhi ayisasebenzi. How? Nakho phela nangu enter kasasebenzi futhi ayisasebenzi 100%.
Ish, sazi, yes. And ayikho into ongayenza uma ungakwazi ushaya enter ngoba i-command line vele ngithi kumele ushaye i-command mase ushaya enter, ushaye i-command ushaye enter. Hey, yes. Hayi, angisazi. Okay. Hayi shuthi-ke angazi uzokwenza njani. Ngibuke la. Okay. Yes. Futhi kumele uzame ukuthola enye ikhona. Angeze Ngithi futhi kumele uzame ukuthola ikhandisi. noma uqhuma i-keyboard noma uyoyikhandisa. Yeah. Ngoba kuyala impela. Amele vele uthenge i-keyboard straight. Uqhuma i-keyboard. Okay. So kwenza njena-ke. So cela ukhansele ngizosharisha sami screen. Yeah. Sorry. Sorry. Cela ukhansele sa lapha yokuqala. Ungawushaya X, usiyabo. Uzovala i-call. Yeah, okay. Bengithi ushaya u-X we-tab le ye-call yethu, uvala leyo tab. Le. Ushaya u-X nayi le tab le ne-call yethu le yokuqala ngena kuyo. No, ungayivali uzovela ukhansela i-call, ungayivali. Ikhe kuyo, ungawukliki u-X, ya ngena kuyo. Yeah. Klikha nje kuyo, yes. And then icima-ke lo screen share lapha ezansi, lokho ku-blue. Next lokho kwe-video. Eceleni kwalokho kwe-video. Na icon ye-video ebomvu. Lo blue, so lo blue. Stop sharing. Yeah. Okay. So ngifuna ngizo-recap while senza our last project for unyaka. Izoba nayo yonke into esiyifundile up until now, but and then mase ngizo-introduce uJavaScript kancane. uJavaScript-ke is hectic kakhulu, so lokho ngicabanga ukuthi ngingani-introduce kanjani kuwo, and rather than ukunifundisa wona as i-theory kakhulu, ngizonifundisa wona ngendlela e-practical nanokuthi u-capable of ukwenza ini. And then sizo-incorporate kancane kule final project, ngizobona ukuthi sizosebenzisa kanjani. Okay, so just to recap, nganifundisa ukuthi usuke une folder yakho enomsebenzi wakho, une folder enomsebenzi wakho, konje ikuphi folder yami lokhunje. Une folder enomsebenzi wakho, ake sithi uyibize ngo-final project. Ngikhanda i-folder nje la kwi-root folder yami. So I'm sure
i-computer noma ngisebenzisa noma ngisebenzisa i-Windows anti-deki. So yabona ukuthi lasho ukuthi i-home folder yami lento kuthiwa i-home folder ngoba ubona ikhaya la home folder yami futhi i-computer yami ngoba ngiloge in as isikhumbuzo matini. This is my folder engidecide ukuthi ibe nomsebenzi. And then kule folder yami ngiyakwazi ukukhanda which is very strange. Ngiyakwazi ukukhanda i-file njengoba ikhona an-option yokukhanda i-file la ayikho, but ngiyakwazi ukuyivula ngo-Sublime. Sublime siyazi ukuthi sathi text edit, right? So and then ngiyakwazi ukuthi ngiyothi open, and then angithi yabona kuma-folder users nangusikhumbuzo Martine as a user of le computer le. So i-folder engifuna ukusebenza kuyo u-final project open, but nangu-final project akanalutho. So ifile yami ngiyakwazi ukuthi safunda-ke kuningi sakufunda about ama-file extension. Lokhu ngiyacabanga niyakwazi. So sathi ifile esebenza kwi-browser ifile esuke isaviwe yaba no.html. So ngizothi la save. So noma ngiqale ngithabe ngithi mina hi. Jabo iyathabe ukuthi khona ifile ekhona but angiyiboni la le file. So ngizothi save ngithi mina index.html iyangibuza ukuthi where. So ngizokhetha ngithi recent places nangu-final project. So abanye mhlawumbe kuvela kanje kodwa i-folder le osuke ufuna ukusave kuyo save. So nayo ifile yami index.html. So ngiyamsusa lo hi ngathi mina uma uthi HTML as utype iyakusuggestela uSublime because is a good text editor, uyakusiza for lento osuke ufuna ukuyenza. Shall enter. So and then ikunike i-scaffold noma i-structure se-HTML file. So ngase ngithi la phezulu ngoba usuke ubona uhead uqala ku line 3 kuya line 7, that is your head. La i-body kuyazisho amagama. Safunda ngama-tags, ngama-element ukuthi title element khona ufuna ukukhuluma. Yebo Zandile. Thingise i-screen la. Noma wonke umuntu uyabona. Safunda ngama-element, title element, i-body, children yonke lento le. So la title yami kule file yami ngizothi my profile. Ngibiza my profile noma ngizothi sikhumbuzo profile. Khona ibutton lokhu pressa Zandile. Khuluma. Yebo imina yazi i-screen sami ngazi indaba asishintshi. Ngeke masiveze. Izinto eyodwa. Ngitshela Oh, ukuthi okay. mhlawumbe i-computer yami. Okay, seniyabona manje? Yeah. Shambo. Seniyabona? Sase. No, akakaveli Ngibona lutho. Oh, okay. Ngithe Stop sharing. Phinde ngiqale phansi. Entire screen. Njengamanje? yes uyavela senjengamanje. Okay. Mhlawumbe sicela ukuthi uma uqhubeka kuzoqhubekane kuvele ngoba nasekuqaleni qale wavela kwase kuyama-ke nje entweni eyodwa. Okay. So bengingakayi kude-ke niyawubona uSublime angithi? Yes sesiyabona. Benibonile ngiqala i-folder entsha ye-project yami angithi? Bengingasaveli konke lapho lokhu kugcine kume lapha ku-GitHub. Oh, But but-ke ungaqhubeka sesobuka i-video. seniyobuka i-video. All right, it's fine. Yes. So it's my project. Ngakhanda i-file ngathi isikhumbuzo profile ish sengisuke ngashintsha amanye. Oh ngiklikhe enye into. Okay, control save. Ngase ngithi uma uvula ifile yakho la open with default app Chrome, nayi ifile yakho isuke ilindele ukuthi ubhale izinto sokufuna ukuyifaka. So
excuse me, for example la lo sikhumbuzo profile lo title u-affecta lokho, u-affecta lezi zinto elaphezulu. So anything engiyifaka sengiveza ikhodi yasemsebenzini, anything engiyifaka la ku-head is not directly something evela la kwi-page, into esuke ithiwa i-page metadata, ngakuchaza lokho. So yingakho kungithusa sometimes mengithi umuntu akafaka i-p tag ethi yena uzoyifaka la kwi-head. So lokho kusuke kukhombisa ukuthi kusamele ngale phansi ngifundise. So ngeke mengithi ngifaka i-p element uze la uthi wena my name is, yabo. So kuyinkinga ke lokho uma usuzofaka la under i-head. So mengithi save la, as ubona mengireloada leli page, my name is uyavela but usendaweni wrong. So awalandelanga ama-instruction. So kumele umkhiphe la ebuye eze la ku-body. So my name is, control save, ngibuye la, it's fine. So i-project yami le, my name is Sikhumbuzo, nganifundisa kopisha la, my surname is Martin, right? Control save. So reload the file yamla. Now my name is Khumbuzo, my surname is Martin, right? So ngaze ngithi mina umusu unomsebenzi uyake umele usave ngendlela yakwa-Git yama-coders, ama-coders mestorisha umsebenzi noma mefuna ukusherisha umsebenzi, isikhathi esiningi ama-coders awasherishi ama-file or awasherishi ama-folder or ama-zip file. They share umsebenzi via u-Git, so they're able to collaborate and share with each other. So ngase ngithi ke u-Git wakho allows you to save umsebenzi, musu usavile masu uyisa on the cloud, usave by something like GitHub. Ngase ngithi mina sambe seka GitHub so create ama-account. So create ama-account. Ngase ngithi umuka GitHub uzothola leli button elithi repositories. Mubi home yakho, mina ngisebenzisa enterprise account, but uzobona la kuzoba ne-button elithi new repository nali. So you click i-button lakho. Let me delete this. So click i-button lakho, sengithi mina sengingaqamba ngithi my final project, right? So now ungayenza ku my final project. So my final project. This is the last project for NLA, yabo, noma exam ngasho kanjalo. So ngathi kumele senze ibe public because in the earlier videos ngathi senze private, but njengamanje uma ufuna ukwazi ukuthi upresent i-code yakho ube ne-link yokuthi abantu be-access i-website yakho, kumele ube public, and then yonke lento uyishiya ingena ungashintshi lutho. So create repository. So create repository lo ngathi nje is just ukuthi ukhanda i-folder kwa GitHub ezolindela ukuthatha umsebenzi wakho ekugcinele wona, right? Okay, so sengikwenzile ke lokho, ngikhande i-folder. So that means i-folder yami le enginayo kwi-computer yami kumele ngiyisave ngendlela yakwa Git, so that ngizosharisha no GitHub angigcinile umsebenzi wami. So ngicreate i-repository, sonke lesi screen siyasazi, but or create a new repository or push to existing repository or push an existing repository from command line. Abaningi benu ke bese si nayo existing repository. Okay, angithi nginomsebenzi, just to recap, ngine folder enomsebenzi wami nefile yami kwi-computer yami, kumele ngiyisave umsebenzi wami ngendlela yakwa Git, and then ngiphinde ngiwusave kwi-cloud kwa GitHub, so that ngizokwazi ukuthi usave umsebenzi wami noma ngalahla i-computer yami but ukhona kwi-cloud. Ngiloga in ka GitHub umsebenzi wami ngizothola ukhona. So the first step, ubuya uza kwi-command line terminal
wena kuyi-Windows machine yakho uzoklikha lento ekuthiwa uGit. Athi ngibuke mina la nginawo uGit. Anginawo uGit. Ngokwendlela le enijwayele ukuthi ne-app. uGit wami mina kodwa khona from i-terminal. So ngizothi new window kwi-terminal. Kuwe uhamba uyoklikha lapha ezansi uGit. So izinto eningi ningayinaki imehlukile, but lokho engikufundisayo still the same. Nganifundisa ama-commands ngathi okay, ukuze i-folder yakho uyo-initialize noma uyoyenza ukuthi save umsebenzi kaGit, usebenzisa i-command line, kumele uqale uyongena kuyo. Kade ngithi uZandile akaye kuyo. So uyazi-ke, ngizo-maximize la. So nganifundisa-ke ama-commands, pwd, nganifundisa u-ls, nganifundisa u-cd, right? So njengamanje mengithi pwd kungitshela ukuthi ngikiphi folder, u-ls kungitshela izinto ezikwi-folder yami, so mengithi list. So usuyakhumbula ukuthi yazi uyakhumbula ukuthi ngathi ngikhanda i-folder ngiyikhande under my home folder, Sikhumbuzo Matini. So from here, this is my home folder, Sikhumbuzo Matini, nayi folder yami. Okay, so mengibuya la kwi-terminal yami, so sengizothi-ke cd, ngathi ngithe ls, ngibuka zonke izinto ezilistwe la, nayi folder engifuna ukuya kuyo, final project. So ngithi cd final underscore project, enter. So i-project yami sengingenile kuyo, but i-project yami ayikho saved ngendlela yama-program. Ngibona ngani ayinayo lento ka-master le ejwayele ukuvela ngale. Angazi noma izovelani, noma mengithi git status bayangitshela not a git repository, bayangitshela. So sengizokwenza njani? Ngithi git init, so ngithi initialize, angithi. So bayasho ukuthi initialize. Mase ngithi manje git status, sekuyavela ukuthi cha ngikwi-branch main, no commits, nayi ifile bayayi-pick up, but nothing added yet. So okay, so ngithi git add, ngithi dash all. So mengithi git status manje, status, but-ke changes to be committed, new file ku-green. So lo git add wami lo all shuthi u-add ama-file ami ku-git ukuze ekwazi ukukhomitheka asaveke, or for uGit ukuthi awa-track ama-files ami ukuthi mengenza ushintsho noma mengiwa-add akwazi ukubona uGit ukuthi kunama-file amasha mase ngiyakwazi ukuwasave. Ngase ngithi-ke uma usebenze njalo wathi add uthi git commit, so ngithi commit -m, ngithi colon, ngithi my first commit, ngithanda ngathi school, like anything engingayibhala la, it doesn't matter. So it's not a must ukuthi kumele uthi my first commit. So suthi enter. Okay, siyasho ukuthi ucommithile ku-git. So ngine repository la locally, so i-folder yami ngathi ngi-initializer with git iphenduka ibe lento ekuthiwa repository kwi-computer yami. And then ngine repository ubonile ngiyikhandile kwa-GitHub. So kumele ngiyilinke lezi zinto zowu-2 ukuze umsebenzi wami enginawo kwi-computer yami locally ngikwazi ukugcina ku-GitHub phezulu. So then-ke sengiyabuya la ngilandela ama-instruction abanginika wona. But uma une-existing repository uzothi git remote add origin. So ngikopishe le instruction, ngibuye kwi-terminal yami, command v paste, ngithi enter. Okay, sengi-edile, ngilandele ngesibili git branch -m main. Okay, ngithi enter. So ngithi git status, ayikho into esashintshile kwi-status sami sa-git. Yabo, ngoba ngigcine ngikhommithile. Base bethi git push -u origin main. Sengiyazama-ke, sengiyaphusha manje umsebenzi wami ukuthi uye ku-GitHub, sibone ukuthi uzophusheka yini. Okay, permission error, anginawo ama-access right. So iningi lenu-ke wonke umuntu ube nayo le problem. Obviously i-obvious le problem, uzophusha kanjani umsebenzi uye ku-GitHub
uGitHub amukele lowo msebenzi, wazi ngani ukuthi wena ovule i-account waloga in wavula i-repository, wazi ngani uGitHub ukuthi uwena ngempela ophusha lo msebenzi. So kumele kube nendlela ukuthi ikhompyutha yakho i-communicate no-GitHub, imtshele ukuthi hayi bo, yimi phela ozama uphusha umsebenzi mina sibani. Ngase ngakufundisa ukuthi amakhompyutha anendlela yo-communicate to do that, ukuthi bazane ukuthi lo sibani through something called SSH. Ngase ngithi through communicating ngo-SSH, for i-communication ukuze ibe established, udinga i-public and the private key, so that uthathe i-public key uyoyinikeza uGitHub ukuze ngathi uthumela umsebenzi from ikhompyutha yakho, uma ufika umsebenzi ku-GitHub, athi uGitHub lo msebenzi uqhamuka kuba, athi oh usayinwe nge-private key, oh okay, nginayo yini i-public key emesha nale private key, athi a-check uGitHub abone oh nginayo i-public key, athi hayi lo msebenzi ungangena awuhambe uyo-update lapha umsebenzi kaZandile noma kaBonisiwe, right? So that means into engishoda ngayo njengamanje, it's my public and the private key. Ngafundisa-ke ngaya in depth ngakho-ke about encryption, ungabuka ama-videos adlule. Ama-topic amaningi engiwathintile ngesikhathi esincane lesi enginazo nani. Alright, so senza njani-ke? Si-generate le public ne-private key. So uyagooglisha how to generate public and private key. Enter. Right. So open your terminal or command prompt or command line. Na command. Also isebenzisa bayasho-ke your email address. Okay. So sengiyabuya la, sengiyafaka, sengiyashintsha la. Uma ngaphosisi email yami yako GitHub, usikhumbuzo martine@gmail.com. Enter. Okay, wangibuza password, enter, same password, enter. So ifile yami na IDRSA, bayasho ukuthi your public key has been saved in users folder yami, na folder .ssh, your IDRSA pub. Your identification has been saved in users folder yami.ssh ID_RSA. So this is my private key, this is my public key. Manje yabona bathi your identification. Manje ngi-generate iskey nge-email yami lengi-identifyayo ne-email engiyisebenzise ku-GitHub. So if ngingeza la, ngibuke my profile, angazi noma ama-email amakhona yini la. Uma ngibuka la, ngithi settings, angazi noma izovela email yami. Account, aweka ngiwaboni la. Oh, nakho emails. Sibone, na email yami sikhumbuzo martine@gmail.com. So ngithi mina ngicela ukhanda ukhiye o-linked ne-email ewusikhumbuzo martine@gmail.com. Senginawo ukhiye public no private. Okay. Sibuke-ke la. And then sekumele ngize la ku-GitHub. Ngizomnika manje isikhiye sami esi-public. So njengobona la khona nginayo MSI laptop, le laptop ye-Windows engangifundisa ngayo esekhaya, enye le i-laptop engangiyisebenzisa. So sengingadelete le ngoba angiyidingi. So singithi new SSH key, ngithi my final project computer mengithanda. Computer yami la ene-final project yami. So ngifuna lo key lo. Now ukhiye wami o-public. Ngingathi la cat, ngithathe yonke lento le, ukhiye wami. Noma ngoba bathi ula asihambe siyobona. Angisebenzise uSublime wami. Ngivule ngithi open. Bathena under usikhumbuzo kune folder okuthiwa u.ssh nayi. Nazi ikhiye zami. As you can see nginekhiye eziningi-ke, ngingothi ngibuye ngiyisebenzise kakhulu. Kodwa nayi IDRSA pub
uma ngiyivula nansi into ephakathi kulokhiya. So sengiyawuthatha lokhiya, ngiyawukopisha, ngiyabuya ngiza la, bayasho ukuthi begins with SSH-RSA noma ECDSA noma ECDSA SHA-2. So mengibuka la ukhiya wami ukuthi uqala ngoba nangempela SSH-RSA. Futhi out of lama option lokhiya wami ucorrect. Sengiyabuya, ngiyawupaste. Sengithi add SSH key. Okay, ngine security ke mina on my account ayikho ngikwazi ukuyishintsha nginga-verifyanga. Abanye benu mhlampe leyo security abayi-add, so don't mind that. Ngizafuna ukuconfirm i-code la yami, so that in here account yami, so 253937. Ngifundisa about security, nganifundisa ama-OTP, zonke lezo zinto. So nayi yami isi-ediwe. As you can see, angikwazi nanokuyi-editha. It's either ngiya-delete, ngi-edit entsha, angikwazi uku-editha. So basho ukuthi ukhiya was never used. It can read and write on my account. So that means i-computer yami ngoba i-generate lokhiya iyakwazi ukuthi isebenzise u-private key, ixhumane nalokhiya ngufakela, bavumelana ukuthi othina siyamesha mase beba ne-access kwi-account yami. So ake siboneke manje kwenzakalani mengizama u-git lo git push kuzovuma yini ngoba sekune-identity. Maybe ngeke kuvume, maybe kuzovuma. Sibone ukuthi iyiphi enye problem esiyitholayo. Njengoba ubuka manje umsebenzi wami usuphushekile ngenxa yokuthi ngigenerate ukhiye ohambisana ne-email yami ongivumela ukuthi ngiphushe umsebenzi. Uma ngibuya la umsebenzi wami usuphushekile, so sengiyakwazi ukuchecka lama repository ami, right? It was under my organization. Nang my final project mengena kuye nayi file yami. My first commit school, that's my commit message. Nayi file yami index.html. Nayi. So first step done. File yami is saved on GitHub, right? Second step, I think we no man second and no man second and second. Okay. Yeah, So all right. So first step, if I am GitHub. Okay. Now ngase ngithi uGitHub emva kokusebenza kwabo ke nokusebenza nama program abasebenzi ay sizonofarisha this free thing ukuthi ni hoste ama website enu for free, just to encourage abantu ukuthi basebe nama coders amaningi emhlabeni nanokuthi sisebenzise system yethu. So leo product yabo kuthiwa uGitHub Pages. So you must have a public repository. So uma ngithi public, that means le link le uma nginisendela yona ku WhatsApp nonke niyakwazi uku-accessa nibone icode yami, anidingi ukuthi nize niloge in kwa GitHub. Ngathi repository yakho public, then you can make ifile yakho ye HTML ibe saved over the internet as a web page. Okwamanje mengiyivula ifile yami ingikhombisa u-HTML ngo, and ngiyabona la ukuthi oh ifile yami under umain kanjani njani. Akudingeki ke lokho uma ngifuna ukusharisha umsebenzi wami nomuntu ongasiyi coder ongazi lutho ngo-GitHub. Ngifuna mina uku-showcase umsebenzi wami ukuthi yazi ngiyakwazi ukucoda into. So leyo product leyo yakwa GitHub ngathi uya kuyo la kuma settings to pages, leyo products le nango pages. Baze basho is designed to host your personal, organizational or project pages from GitHub repository. So bathi ke build and deployment. So deploy from branch, and then base bethi iyiphi branch ofuna ukuyisebenzisa. Bathi kwa manje GitHub Pages is currently disabled. Select a source app below to enable GitHub Pages for this repository. So the repository yilo my final project. So sengizoza la ngiclick main. So bayangibuza ifolder engifuna ukuyisebenzisa u-root. So ukusho ukuthi kwi-root folder yami u-root isuke sisho i-parent folder. Parent folder shuthi iyona ila mengila ngibuka ngivalela mengibuka u-final project uyi-root final project. Uma ngicreate enye folder la, new folder,
mengithi mina images, so enye folder le under my root folder. This is my root folder. So yona mpande, yona siqalo somsebenzi wami seproject yami. So ngithi mina kwi-root folder yami buka yena kwi-branch yami main. Uma ngenza ushintsho deploy i-website yami, sengithi save. Right. Ubuke lapha bayaloada, sekulodile basho ukuthi your GitHub pages is currently being built from the main branch. So iya-build-ke. So mengibuya la kuma-actions, nangempela nakho, pages, build and deployment. So mengibuka la, ama-step ayarana-ke ukuze deploy page lami. Bayasho build, gonna build and deploy. Singayilinda, reload, 8 seconds, 9 seconds, umuza la kuma-settings. So jwayele ukuthola la umuza ku-pages, bazokukhombisa ukuthi cha isi-deployile noma cha. So asi-reload sibone. Silinde, ngiya-reload nje leli page, ngibuye la kuma-actions, ngivele ngizobuka ukuthi kwenzakalani, silinde. So bayasho-ke deploying to GitHub pages. I-build was successful, took 20 seconds. Silinde. Right, thatha isikhathi sayo nayo. Okay, buka ama-step. Oh, bathi deployment queued, shuthi isalindile-ke. I-queuing shuthi mhlawumbe noma baningi abantu ababhildayo, phela vele i-product e-free, angeke kusheshe, akufani nokuthi siyayikhokhela. So while we wait, angithi yakhumbula ukuthi nawo umsebenzi wami. So uGit-ke allows me ukuthi ngathi ngiqhubeka ngisebenza, sizothi p-tag, I am 20 years old. Okay, ngivala i-p-tag yami. Right, control save. Okay, ngabe nayo imali Google Sublime. And then mengiza la ngi-reload i-page lami, I am 20 years old. But lokhu kubuka ama-files ala kwi-project yami. Kwi-computer yami. Mina ngifuna ukuthi umuntu ngimsherishele leli page lami leli engilikhandile ukuze abone ukuthi umsebenzi wami ngiyakwazi ukukhoda ngempela. That is my aim. So I'm trying to use GitHub for that. I guess bukeke la. Yes, bayasho GitHub, your site is live. So i-website yami is live at https martinenterprises.github.io, my final project. Mengiklikha la, dangerous kanjani, this only visit nangempela. So mubuka la martinenterprises.github.com, my final project. I-website URL le. Menginisendela manje nonke, uma nginisendela la, nonke menipressa leyo link nizokwazi ukubona umsebenzi wa ukuthi website yami injani. So you can imagine ake sithi kule website bengifake noma yini emayelana nami noma yini ngeproject engiyithandayo, ngabe lo msebenzi uyatholakala la. So kodwa-ke bukumduko, i-website yami inale version yale file le, i-version endala. Uma ngibuka la mina i-file yami is up to date, le ekwi-computer yami kunoshintsho engilenzile. So ngenza njani-ke? Inoshintsho local kwi-computer yami, lolu shintsho kumele ngilise GitHub. So same step every time. Uyabuya kwi-terminal yakho, uzothi git status,
ukuthi yini eshintshile or nangempela kune-file e-modified. So uthi git add --all git commit -m. So uyabhala i-message yakho. I added my age. Fake la, enter. And then ufuna ukupusha, so uzothi git push origin noma asikho izinto long origin, ngathi nje git push. Iyazi vele kune-origin A1, kune-remote A1, so izophushela kuyona. So git push, iyaphusha, iyangitshela ukuthi isiphushile, done. So sengiyeza la ku-GitHub, ngibuke my code. So ngiyobuka i-code yami ukuthi uyistorishile nakho ngempela. I updated i-code yami now. I-commit message yami ithi I added my age. Mengivula ifile yami, nakho I am 20 years old. So ifile yami is stored, secured, GitHub, ngiyakwazi ukuyi-accessa anytime so long as nginema-login okungena ku-GitHub. Na ngiyakwazi ukuthi ngibuke la ama-commits ami, ngibuke i-history of ama-file ami as ngiwashintsha. So njengoba ubuka la, I added my age, ngiyakwazi ukungena ngibuke ukuthi yini eshintshile, nangempela u-green lo shuthi this is a new line e-ediwe. Okay. Okay. Mengiza la kuma-settings ami, ngize ku-pages wami, igcine i-deployed 1 minute, i-deploy 1 minute ago. So la mengithi right click, open link in new tab, nakho bathi security error. So ukuthi security error ngenxa ukuthi la ku-HTTP abathembi ukuthi iwebsite e-right. Abantu abaningi futhi banokudeploya ama-website kulo github.io angama-scam ngoba i-hosting i-free la. So uyavuma ukuthi kule site ngiyayazi, so uyaklikha la ungene i-website e-unsafe. But nangempela sengiyabona nayi ifile yami ishintshile. Okay, ngizoma lapho. So what's the next step from now? Ngifuna, any questions before ngiqhubeke with the next step? Any questions? Ngiyazi bengihamba fast, but this was more of a recap. Khona imibuzo? Nisekhona? Sikhona sikhona. Yebo, sir. Okay. All right. So what's our next step again? Sizosebenza, ngifuna umuntu nomuntu aye ku-computer yakhe ayokhanda i-folder, completely new folder, engahlangene nalama folder amadala. Ungayibiza my final project noma ungathi my final exam kukwena. Ucreate i-page elisha, index.html. U-open ngo-Sublime, ucreate i-structure njoba ngenzile, and then ubhale myself, it's fine. Usave, and then uvule u-git wakho, ushaya ama-commands, uze uyongena kwi-folder yakho, wenze u-git init, wenze u-git add, njengoba kade ngenza. Umase uya ku-GitHub, uyo-create i-repository, bakunika ama-instruction ukuthi uzophusha kanjani kuyo, uwalandele kwi-git wakho kwi-computer yakho, kuzoyiflowela. Ubonisiwe, angilindele ukuthi abe ne-problem ngoba yena isolve i-problem yokuthi u-Git a-communicate no-GitHub wakhe. Ngaphinde ngamenzisa. So uyena umuntu engilindele ukuthi at least yena uzokwazi ukuqala i-project entsha, a-commit ama-files akhe locally, akhande i-folder, i-repository entsha ku-GitHub, aphush. There is no need obviously ukuthi uyo-register kabusha. Usunayo i-account kwa-GitHub, wena kwakho ukuthi uthi new repository, uyinika igama. Yebo. Okay, sekade ngithi ngifuna ukubuza lokho ukuthi i-repository uyi-create njalo uma uzokwenza umsebenzi omusha. Yes, muzokwenza umsebenzi omusha ucreate i-repository. But already usunayo i-account ka-GitHub. Angilindele ukuthi uphinde uyo-sign up ngenye i-email, uphinde uset up okunye. Zandile, Bonisiwe? Yebo, sir, mina ngicela ukubuza Okay. kimi kuzokwenzeka yini ngoba mhlawumbe ngigcine ngakaqedeli.
lokho kusho njengamanje ukuthi i-step asiprint engisilindele ifolder. kuwena, yes, wena i-step engilindele kuwena ukuthi uzokwazi ucreate i-repository kwa-GitHub. Uphinde futhi ukwazi ukhanda ifolder kwikhompyutha yakho, ifolder entsha enomsebenzi wakho. Into ezokushaya ukulinka nje kuphela ukuthi ukwazi ukuthi u-initialize i-Git repository ngokwe-command line, yabo. But ukukhanda ifolder ngilinde ukuthi ukwazi ukukhanda ifolder, webhala igama, yonke loo nto leyo. Sesiyokulungisa lokho okulinka, kodwa silungisa ngalento ade ngiyenza leka SSH keychain, usebenzisa i-email, yonke loo nto leyo. Okay. Then i-final project yethu into esiyilindele ukuthi ime kanjani, ubonile ngamchazela. Yebo Zandile? Kuphutha. Yes. So i-final project yethu into kanjani? Ngifuna uzocinga online i-CV oyithandayo. Mhlambe njengale. Right? Na i-CV. Mhlambe njengale noma nje not something too hard, nanti i-CV elula. Yes. Inama elements engiwathandayo esifunde ngayo. Right? Second. Yes, Yes, sir. gone. I-final project yethu would be sizokhanda i-CV kwi-website yethu la iwebsite yami le ilink yewebsite yami le, leli page leli kumele lifane nale CV le. Ngale ndlela ukuthi wena uma u-applyela umsebenzi, uma uthanda ungabasendela ngisho ilink yakho le, uthi mina iskill enginaso ikhompyutha ngiyayazi, ngiyakwazi ngisho ukuprograma, ubasendele ilink, i-CV yakho bayitholela online, ungalokhu uhamba uprint. And then ke ngisazocabanga ukuthi yini engizoyi-add kancane kwi-CV yakho ezokwenza u-exercise i-skill sika JavaScript, lokho engizobe ngikufundise khona ngo-JavaScript, ngoba eyimningi u-JavaScript and angisitholanga isikhathi kahle sokunifundisa. Ngangitshela ukuthi uhalf wale program uzobe uyi-intro, uhalf uzobe u-JavaScript oku-more advanced, but it's fine. Kumele sicathule sonke, kumele ngimcathulise wonke umuntu, so that wonke umuntu ezo-understand, kungabi nomunye ushiya abanye. That will be our final project before kuphela unyaka. So ngizobe ngishesha-ke, and I'm hoping ukuthi abantu bazobe belandela ama-video benza, so that at least ngiyazi abantu abathinteki ngoDisemba, at least maybe by umhla ka-20 sesiqedile. Abantu uzothi abathinta ngobathi ey'bandla uChristmas bona. So that will be final project yethu. I hope kuyezwakala. Lokubuza sewugifti usengakhava yini? Usengakhava loyo, angimazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi. Uma engalandeli nje engalungisa lokho ade a-catch up. Usengakhava nje loyo. Alright. Okay, so sorry sir, ngicabanga kokugcina kule folder othi sizoyikhanda sizokwenza i-CV or sofaka myself. Uzofaka ifile, uzokhanda ifile angithi index.html angithi. Yebo. Okay. Kulo HTML wakho ngishilo ngathi end goal ukhanda i-CV. So uma ufuna uqala ukwenza ngomyself, it's up to you, but ngoba i-end goal uyayazi, nama-skill futhi nganifundisa wona, angithi exam le vele u-apply into oyaziyo. So wena ungagooglisha i-CV ozoyithanda, ngoba ade googlisha, uma kune-CV oyithandile uyisave, mase uzama ukusebenzisa u-HTML, ukhande ipage lakho lela HTML lifane naleyo CV. So angeke ifane ncamashi neyami. Anganoma uya-understanda. Yebo. So wena uzobe usebenzisa u-HTML, ukhanda any CV, yonke into esayifunda nje ka-HTML. Yabo nje menginanzi nje enye i-CV, nayi i-CV le ntombazana uJessica, anoma uyayibona nanga uJessica.
So ungayikhanda i-CV yakho ukuthi yazi ngifuna ukuyipractice lento ukuthi ngihlukanise i-page ngapha libe yellow ngapha libe mhlophe yabo. Oh Ufake- yes, okay. So any CV wena oyithandayo uzobhala ngomsebenzi nje ibe like this is your final project kumele ibe ngawe yabo. Yeah. So lana usuyakwazi ukubona la ukuthi oh lana isithombe lesi ngizothi image ngizokhanda ifolder mhlambe ngifake image ngifake line break lana ngizothi mhlambe ucontact enze ubold kubo H3 yabo. Lana ngizofaka o-P la kubo i-P element ngifaka u-HR la for i-line break ngenze la mhlawumbe u-H3 ukuthi kube kukhulu lokhu mase la ngenza i-unordered list. Angithi wayifunda yonke lento le wena fanele ngabe into umuyibuka noma ikhandwe ngo-Word document wena ukwazi ukuyicabanga ngecode ukuthi oh u-unordered list lo safunda ngawo, i-div le eyellow ngapha, i-div le emhlophe ngapha yabo. Lona u-H noma u-H5 lana u-line break increasiwe i-bold kwathiwa bold bani la kwaba ne-space. Yonke lento leyo ufana ngabe usuke uyayi-practice. That is gonna be your final practice. Angazi noma uya-understand that. Sengezwakala se. So ungalindi mina ngize ngithi oh Wednesday siyangena, ake sithi mesingena nje uthi hayi cela ukupresent ukuthi i-CV yami isinjani, ukhombise isithombe osisavile uthi mina i-CV yami bengifuna ibe kanje, nakho esengikwenzile ngo-HTML yabo. Yeah. Asende lo nyaka with the bang, ngiyabonga. Yeah, siyabonga. Yes. Utshela uGift abuye ezofunda. Ngizomtshela kusasa abhale. Umsebenzi wakhe. Baba uNomandla usele kakhulu. Hayi kumanzi phansi ngiyabona kodwa ukuthi ngizozama. Hayi azizame. Umuntu nomuntu abe ne-website yakhe mesiqeda le course. Okay. Yes. Siyabonga kasibonane Monday. Monday. Wednesday. Ingqondo yami sis. Oh. Hayi siyabonga. Siyabonga.